Eyo it's your boy never kukhandana makula ngithi hey chili bethuna bathi unekhanda khulu ngoba yena isithanda kakhulu kanjalo kanjalo wathi balwena mfethu ngithe flying gate as usual but ngiyangithola yeah let's get straight to the point. Hello unjani Ngishapha na. sharp angeke sina amagama yabo Okay. so kokubuza what's your red flag empaneni? It's about to go down. Panongagezi. Panongagezi? Yeah. Panamela between. Sebenzisa ingqondo. Yeah. Okay. What's your implant? Yo. Yeah, umpano clean, yabo. Agqoke kahle. Abukeke. Yes. Okay. Personal question. As a woman in a relationship, what do you bring in the table? Ubuhle. Yeah. Okay, over to you. Mfethu. Okay. Amnandi wathamba. Sokubuza wathamba, like what's your red flag? Untombazane epapaya wathamba. Epapaya? Akukho konke. Unentombazane engcolayo. Engcolayo? Ingcoli. Yeah, red flag. Oh. Okay. What's your love language? My love language? Yeah. English. Inkomo idlichapisi. Inkomo kuraf, inkomo idlichapisi. Inkomo idlichapisi kuraf. Noma ngathi inkomo idlibhabru ugam ke. Hey kuraf bafethu, kunzima. Love language kanjani? Love language? Yeah. Okay, asikho lapho wathamba. Wena njengomjika. Yeah. Relationship, what do you bring in the table? For relationship? Yeah. Shall say yo. Awuphinda ubuze futhi ukugcina. In a relationship, ulethana etafuleni. Fela la, nomfuna ukufela le. Ufuna ukufela ku. Ufuna ukufela la, nomfuna ukufela le. Nomfuna ukufela le. Nomfuna ukufela le. Nomfuna ukufela la. Nomfuna ukufela la. Nomfuna ukufela le. Nomfuna ukufela la. Nomfuna ukufela la. Me. Angiletha njani sex? Sex. Hayi. Izeka makasikho lapho. Asikho lapho. Ngifuna ukudlala igame manje lapha. Okay, ngicela ukubuza ke. What's your body count? 0. Yep. Buda? Bomatete. Akhona hala na. Akhona hali. Awukhona hali. Some ringi var mo. Okay. Satu ni palu 5 minutes buting kon. Okay, na mic jam. Na mic. Hello. Njani? Sharp. Good morning, wa. Bathasitshela namagama. Ngicela ukwazi. Ufuna ukungazi ulimi. Awukhuluma noSibu. Nobani? noSibu. Yeah, okay. I'm not your master. Okay, yeah. Uthe ithi podcast yakho? Yeah, 0. Awushuthi awazwalana mfana. Angazi why? Ngicela ukuba uqala. Rest before to rest. Ngiyacela. Ngino icela ukuthi ukuthi ngibe uqala. Wena wayifuna uqala. Because ngifuna ukubreak. Yeah? Because ngifuna ukubreak. Ufuna ukungibreak. Why? It's a wow. Ngiyacela.
Buza omunye umbuzo. Bethi mina ahlahle ngishayile. Uyishaya ngami ungangiboni. Ngingakuboni. Ngizimba enhleke ngisande voice yakho. Oh. Alright. Uma wena uthi Mina ngishayanga. ngishaka ngami ngiboni. Yeah, ngishayanga. Kanjani? Kahle. Kahle mfethu. Okay, cela ukubona. Ucela ukungibona? Uzongibona masikhumula. Yeah. Okay. Really, nami angazi ukuthi kwenzakaleni, but so far manje thola umrate out of 10 ngenkulumo yakho. Out of 10? Yeah. 2. 2. 8. I-80. Hambe nama-mask. Okay. Okay. Buda, ngicoma rate out of 10. 1. 1. Oh, awungeke mfethu 1. Sure. 1. Okay, ayina cheat. Okay, yazini ngoba vele ungemiyakhala and stuff. Ngicela ukuthi count up to 5 ngithola ukuthi sikhiphe lezi zinto lezi. Ngithola. So it's 5, 4, 3, 2, 1. Yo. Uya, bemabuda yini? Uyaphi? Child. Oh. Akabuye. Awubuya ndoda. Awubona ukushawa mfethu. Athi kushawa uwe. Awu. Ngisafuna ukukhuluma. Yeah. Okay. Habu, ngimkayimai. Angitsheli nami. Nakafeni. Bathanda amantombazana. Wena. Ngawona thanda. Wona athanda wena? Wona athanda wena? Yeah, wona thanda. Bathanda. Wayithanda. Yeah, why? Because ngijabulisa. Yiye kujabulisayo. So manje like wonke like la mantombazana lawo uthi athanda wena lento leyo. Ubuza ukuthi ngawayi ungafuni ukuya. Angeke. Why? Ngoba Ngadlala futhi for account yami ethi 2. ubani nama Cela ube host 3. ngoba uyi-35. Eh? Ngoba Eh? Please subscribe. It's so hot, ne? Yeah. This one is so hot, it's cheesy.